Mfowethu right? Mfethu ngiyancenga mfowethu man. Hey mara la mathandweni man. Ngibone kahle mfowethu man. Labo sisi ngathi bangakhona abangidlala mfowethu. Igama ubani? Mina igama ngoThemba kaNtapho mfowethu. Yebo mfowethu. So uthandana nobani Themba? Ngithanda usisi ngithanda noMpumelelo omunye uzodwa mfowethu omunye. So about two. Bayi-2 mfowethu. Eish. Phela manje you can't with R1,000 if you vote. So melo bet kuwe u1. Angithi lo omunye ngihlala naye endlini mama wasendlini lo omunye wangapha ngaphandle mfowethu uma ngikwatile endlini ngikwazi ukupholisa inhliziyo. Okay. So asifoni lo Mthembayo. Athi sicale ngosodwa aqala mfowethu sogcina ngalo wasendlini cha. Faka ama number. Mina as long as you trust this one. That's the only way. Ungafoni let's ngiyafona. Okay. So before we phone how uzodwa omunye ubani? Omunye noMpumelelo omunye. Okay. So sifonela uzodwa. Yasifonela uzodwa. Ona how long lezodwa lithanda? Uzodwa sina 5 months 6 months uzodwa. Mara umuntu enginesikhathi esiningi nayo noMpumelelo ngoba noMpumelelo ngomntwana naye. Luwelo ngihlala naye endlini. Yebo. Mara both of them relationship izahamba kanjani? Ay bafethu mina futhi lo ngihlala naye endlini. Aya ngimthemba imovie but. Ngibona kongishiya ngabuyi nasendlini mfethu. Okay, I think phone yeah. I think phone. Hello. Hi, how are you? What's up? You are speaking to Lee from CMTV. I'm here with your partner. You're speaking to Lee from CMTV. So I'm here with your partner. I want to ask you a question. Eh. Uthi yo. Uyachita mfethu. Uyangazi. Uyangazi. Uyachita mfethu.